saze savelelwa ukuhamba kukagesi sukukhokhela thina ugesi asukweleti kodwa uyahamba asikwazi ukwenza tiye asikwazi ukwenza sopo ugesi uyahamba sihlupheka kanje ilabantu basegoli ekuthiwa bakwaleta amamiliyoni kwashona seyindabeni uhulumeni uyasaba ukubatshela ngebizeni mina ngigibela isitimela sika4 ngafika khona egoli ebusuku ngiphihlize kwasani ngifike ngibatshela ukuthi nginiphihlisela ukumosha ugesi nokweba weba kanjani ugesi aningani kotheza amavilandini ngiphihlize wonke umuntu nezalo kwazi namakhehla nodlula ngendlela ngimphihlize ngayo ukhandale ngane lo kunini sikhokha kwamasipala uyahlule ungazwa umasipala nje weganele kwabani yina ngabe usipala indoda khona sobhekana kahle naye njengamadoda khathele manje siyakhokha ugesi uyabuya ikhadi alisekho ufaka ikhadi ugesi awusekho kanti senzeni bizana abantu basegoli mina ngibaphihlize ngibafundisa ukukhokhula ugesi ngoba bayahluleka gada